Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Unkanyeso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Siyanibingelela nonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sizocela ukuvula ngomkhuleko. Baba wethu osezulwini, masilingcwelise igama lakho Nkosi yethu Jesu Kristu. Umbuso wakho mawufike ezimpilweni zethu. Usiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelela amacala ethu. Usiphe namandla okunqoba inyama yethu nezinhliziyo zethu ezihamba nokungaqondi izwi lakho. Kepha Moya Ngcwele ube isibani ngaphakathi kithi. Wena Kristu Jesu, izwi lakho likhanye ngaphakathi ezinhliziyweni zethu. Sikwazi ukuthanda omunye komunye. Ngokuba umbuso Nkosi ngowakho, namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Ngizocela abalaleli kubo bonke abantu abalalele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ukuba usheshise uthathe iBhayibheli elikhona endlini njengamanje kuze uzoba nokuqonda masivula imibhalo, ikakhulukazi laba abathi bayakholwa, bathi basindisiwe bona bathethelelwe izono egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Laba baphila impilo engcwele ngoba uJehova uNkulunkulu wethu yena ungcwele. Sheshisa-ke uthathe iBhayibheli lakho kuze sizohlola imibhalo ngoba kuyona sinokuphila okuphakade. Nawe ungaqondi ukuthi yini ukukholwa, yini ukusindiswa. Sheshisa uthathe iBhayibheli elikhona endlini, mungenalo iBhayibheli ulidownloade ngefoni yakho kuze uzoba nokuqonda uNkulunkulu mayivumile ethinta inhliziyo yakho njengamanje. Kuze sizohambisana sonke sibe nokuqonda ukuthi kuyini intando kaNkulunkulu. Angihambi ngedwa-ke njengoba sengishilo, ngihamba nomfowethu umhlengi. Bingelela Nondaba. Amen. Siyanibingelela bazalwane ngegama lenkosi uJesu Kristu. Sithi ukuthula nomusa nothando nokuthobeka, ukuqonda nolwazi nokuhlakanipha kwaNkulunkulu makwehlele kini nanonke. Sibingelela bonke abantu abakholwayo, abangakholwa, abantu abangabadeleli beqiniso nabahlambalaza izwi lenkosi. Sithi ukuthula makube kunina nonke, uNkulunkulu azambule kumuntu ngamunye ngamunye. Amen. Ngokuba sikhonza uNkulunkulu womusa. Thina sinawo amandla okwahlulela kodwa ngezwi siyambula okuyikho okufanele sikwenze. Bese siphinde simbule futhi nalokho ekumele singakwenzi ngokuba konke kusembhalweni. Before ngiqhubeke, iBhayibheli liyacacisa ngokusobala kunezincwadi ezimbili ezivezayo ukuthi zu-3 in fact, incwadi kaMateyu, incwadi yaseRoma, incwadi yaseKorinte, ngokuba ziyacacisa kahle hle ukuthi awukwazi ukuthi wena uzokwahlulela omunye umuntu ngesono ekubeni nawe usenza. So ukuze wena ukwazi ukwahlulela isono kumele wena uphume esonweni. Kodwa-ke ngendlela ekubhalwe ngayo phansi kubhalwe ngendlela yemfanekiso ukuze kulabo abafuna ubuhlakani banikwe umoya oyingcwele kubona abambulelayo. Abantu abaningi bathi bayahlulelwa abantu ngembhalo ngenxa yokuthi wena wona nawe mase ufuna ukuzenza umuntu ongathi ungcono.
kanti iBhayibheli lifuna ukuthi wena ube msulwa phambi kwaNkulunkulu ngemisebenzi yakho nangezindlela zakho ukuze uzokwazi ukukhomba isono, ngokuba awukwazi ukukhomba isono wena ubhukuda kuso isono. So sikumele ukuthi thina uma sifuna ukukhomba isono siphume esonweni, sigezwe ngezwi, siphile ngezwi, sihambe ngezwi, sidle izwi, sikhulume izwi, silisabe izwi, mase silithande futhi, ngokuba iyona into esingayenzela uNkulunkulu kuphela leyo, ukuthi sithande izwi lakhe bese siyalenza, siphile ngalo ngokuba liyisinkwa sikamoya, siyisiphuzo sewayini kulabo abangaqinile. Ngesikhathi sisuke sambula sisuke sibaphuzisa ubisi ukuze bezoba nokuqonda ukuthi kusho ukuthini ukukholwa, ngokuba ukukholwa kune-meaning ejulile, kodwa isobala kulabo abahamba ngokomoya, icashile kulabo abahamba ngokwenyama. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele abathuma wabaphathisa imbhalo. Silokhu sithule lobo bufakazi ukuthi uNkulunkulu munye and uJesu Kristu unguNkulunkulu. Amen. Aphinde futhi uJesu Kristu abonakale njengendodana. Lokho konke kuphakathi embhalweni kudinga wena ukuthi ube sesimweni sikamoya ukuze lezi zinto zizwakale ngokuqonda kuwe, ngokuba uma lezi zinto kuwena ziletha ukudidiseka nobuyaluyalu ekhanda lakho, kusho ukuthi umoya oyingcwele kwakozambuli. Thina-ke umsebenzi ukuthi sifuna ukwambula imfihlakalo, and uma sikhuleka noma sicele enkosini, sicela ukuthi uNkulunkulu asithethelele amacala ethu, sizinikele ukuthi sina sibe ngamaveseli noma sibe izitsha uNkulunkulu azozisebenzisa ngokomsebenzi wakhe ofanele. Sicela ukuthi asambulele imfihlakalo yezulu, umoya oyingcwele wehlele kithi ukuze sokwazi ukuthi nathi sambule imfihlakalo kaNkulunkulu kwabanye abafowethu nodadewethu abalahlekile, ngokuba incwadi yasho ukuthi uNkulunkulu akazelanga ukuzolahla. Njengoba engazelanga ukuzolahla, kodwa abantu bakhe bayamlahla, ngokuba uma uphika izwi lakhe uyamlahla uNkulunkulu, kodwa egcineni kwakho konke wena uyazahlulela ukuthi uNkulunkulu izwi lakhe nomusa wakhe awukufanele. Kodwa-ke still ingalo yakhe iluliwe ukuze labo abafuna ukusindiswa bathole umusa, bakwazi ukuthola ukuphila okuphakade kuNkulunkulu. Amen. So sibonga uJesu Kristu, indodana kaNkulunkulu, yena yodwa ayithuma ukuthi ize izofela izono zethu, isigeze, isihlambulule, silungiswe kuyo ukuze sikwazi ukuthi sibuyiselwe kuNkulunkulu ngayo. Ngokuba uma umuntu engafuni ukwamukela uKristu akafuni ukwamukela uNkulunkulu. Uma ucabanga ukuthi wena uzokwamukela uNkulunkulu uye kuKristu, udlala ngesikhathi sakho. Namanje na-ke sizombula imbhalo, sibheke izinto ekumele sizibheke. Oqala nje ngizofuna ukuthi ngiveze lento engichazayo ukuthi ithi incwadi masibe ngcwele, isho lokho kuphela, isho okunye umuntu azisholo kona ongekho eBhayibhelini usuke sezifakela. And incwadi yesambulo iyasho ukuthi uma umuntu ezifakela into engekho eBhayibhelini noma esusa into ekhona eBhayibhelini, nakho konke okubhaliwe eBhayibhelini izehlo ziyomehlela. Okubuhlungu konke-ke, okubuhlungu kunakho konke ukuthi negama lakhe liyobe selisuswa encwadini yokuphila. Ngiphi incwadi kaMathewu chapter 7 from verse 1, siveze lento le kumele siveze.
Incwadi ngokukaMathewu isahluko 7 verse 1. Yes, sir. Ningahluleli ukuba ningahlulelwa. Manje uma ithi incwadi ningahluleli ukuze nani ningeze ukwahlulelwa. Lokho kusho ukuthi uma usendaweni yokuba isoni usake endaweni yokuthi nawe uyahlulelwa ngezwi nangesenzo sakho sokungcola okuyisona isono esikubambayo esikwenza ube umsolwa uma wena usoleka umsolwa. So ithi incwadi mawungahluleli ukuze nawe ungeze ukwahlulelwa. Kodwa khuluma lokhu kaNkulunkulu. Angikwazi ukuhlangana ngomuntu ngoba naku ngibona umuntu wesifazane efaka izinwele zokufakelwa nezipendile zibomvu bese ngithi mina lo muntu wesifazane uyisoni. Ngeke ngisho lonto kuyena ngoba lo muntu ngiyamahlulela mina. Kusho ukuthi mina ngingcono mina. Kodwa uma ngimkhombisa embhalweni ukuthi uNkulunkulu unothando nomusa uthe mesidala wasidalela ukuthi sibe ngumfanekiso wakhe and sihambe ngomthetho wakhe. Umthetho kaNkulunkulu ukuthi sibe ngcwele ukuze sipheleliswe kuye. So simele ukuthi uma sishumayela singabe sihambe sijaja abantu emgaqweni kodwa sishumayele ivangeli ngokuba ivangeli lona elahlulela inhliziyo. Hayi ingaphandle lomuntu kodwa inhliziyo. Ngikhuluma nenhliziyo ngokuba uJesu Kristu uthi akuyona into engena emlomeni engcolisa umuntu kodwa imicabango eqhamuka ngaphakathi enhliziyweni. Inhliziyo ingumkhohlisi andiyakhohliseka kalula ngokuba usathane ulwa nenhliziyo yakho wena muntu. Ingakho incwadi yaIsaya ifikisho ithi uJesu usathane wathi uyaziphakamisa enhliziyweni yakhe wathi uyakuziphakamisa abe ngaphezulu kwezinkanyezi zikaNkulunkulu abuse. Lokho kusho ukuthi usathane ufuna ukubusa enhliziyweni yomuntu njengoba azama ukuthi enze into efanayo ngesikhathi uJesu Kristu esentabeni ezomkhohlisa ezomlinga ukuze amdukise ekukholweni nasekutheni alandele imfundiso kaNkulunkulu. Kodwa uJesu Kristu wamphika. Uthi uJesu Kristu ngifuna ungilalelisise la ngokuba lento engishoyo isona sizathu sokuthi thina sishumayela iBhayibheli. Yonke into esifuna ukuyikhuluma funeke sithathele phansi eBhayibhelini. Yayizwa lonto leyo. Sishumayela iBhayibheli. Yonke into sifuna ukuyikhuluma sifuneke sithathele phansi eBhayibhelini. Ingakho ngithi uma ngikhuluma iBhayibheli, uma ngikhuluma ngichaza iBhayibheli. So uma uJesu Kristu elingwa usathane ethi ngokuba wena uyindodana kaNkulunkulu wothi kulamatshe awaphenduka izinkwa. Bese athini uJesu Kristu? Kwafika umlingi wathi kuye. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 3 verse 3. Kwafika umlingi wathi kuye, uma uyindodana kaNkulunkulu. Umlingi mefika ngisho kuwena umuntu ade uyisoni ususindisiwe uthumela umuntu azokhuluma ngomuntu kuwena noma azokukhumbuza qhamuka umuntu azokukhumbuza ngesono wake wasenza ngokuba ufuna ukukhumbuza ukuthi wena kuwena kunesono noma kuthiwa wena sowuyazi ukuthi uthetheleliwe izono zakho ngoba uzishiyile. Kodwa isitha uma sifika sizokukhumbuza
sizokudidisa ekukholweni kwakho ukuze uzocabanga kabili uma sewuphumile ekucabangeni kwakho mase sithola indawo yokuthi sikudidise kube khona ubuyaluyalu ugcine sewubamba uyeka ugcine sewuphuma endleleni ngokuba isitha sesikwazile ukuthola indawo kuwena ingakho kuthiwa ke uma sikholwa masizinikele simbalekele usathane simphike khona naye yakubaleka so uthi ngokuba wena uyindodana kaNkulunkulu yisho kuba lawa matshe abe yizinkwa kepha waphendula wathi so lalela thiwa uyaphendula uJesu Kristu lalelisisa uphendula uthini kulotshiwe ukuthi imake kuthiwa uthini njani kulotshiwe ukuthi nayo ukhiye ukuthi yonke into ekumele sishumayele nento noma nendlela ekumele simphike ngayo usathane ilotshiwe iyona kuphela into engifuna ukuyicacisa la ukuthi uma uphika usathane ngeke uphike usathane ngokuqonda kwakho kufuneke wazi izwi ukuthi lithini ukuze uzokwazi ukuqhelisa usathane eduze kwakho ukuba uJesu Kristu wayengalazi iBhayibheli wayezosho kanjani ukuthi kulotshiwe wayezokusho kanjani ukuthi kulotshiwe ngakwazi uzomphika kanjani wena usathane mezokulinga uzokwazi kanjani ukuhlukanisa izinto zikamoya uma wena unganayo imfundiso unganalo izwi liphila kuwena njengoba ethi kulotshiwe mina uma ngishumayela ngikhombe eBhayibhelini ngokuba ngithi lithi iBhayibheli ngalokho ngiqonda ukukutshela ukuthi kulotshiwe phansi kubhalwe phansi angeke ngithi mina wena uyisidaka kodwa mina ngibe ngifeba mina ngiyakwahlulela nami ngiyazilahla ngokuba ngahlulela ngento nami engiyona yingakho kuthiwa izimfene zihlekana iziphongo noma omunye ukhomba omunye esweni omunye uvikela iso lakhe ngokuba ke uma ngikukhomba esweni nawe uzofuna ukungikhomba back ngokuba yini ufuna ukungikhombisa ukungizwisa ukuthi lento engenza ibuhlungu kangakanani kodwa uma ngithi mina ithi incwadi engcwele kwincwadi kaMathewu chapter 7 verse 1 ungahluleli amen ningahluleli ukuba ningahlulelwa so ukuze ungeze ukwahlulela izwi thina uma sikukhomba ezwini senzela ukukhombisa indlela uNkulunkulu afuna siyona kodwa uma ngikugxeka ngithi mina wena umumbi mina ngimuhle mina ngimuhle emehlweni ami and wena umumbi emehlweni ami kodwa uma sesebhayibhelini sengibheka ukuthi ke ngimuhle ngempela yini ngithola ukuthi ngimumbi ngalendlela esimangaliso nalo omunye mumbi kodwa ke angikwazi ukumahlulela ngokuba ethenye incwadi kaLuka kwakukhona amadoda amabili ayethempeleni eyothandaza enye ingumfarisi enye umkhokhisi wentela so lamadoda mefika lapha ethempeleni ethandaza lo munye methandaza uthi umfarisi ngiyabonga Nkosi ukuthi ungenzile ngangafana nalabantu bezizwe mina ngiyafasta kabili ngesonto noma ngizila ukudla kabili ngesonto ngisho ukuthi ungcono kunabanye abantu ngapha lo munye umkhokhisi wentela ushayisa uba sakhe uyathandaza enkosini uyazinikela enkosini uyavuma ukuthi uyisoni kangakanani ithi incwadi lo owayeshayisa uba lo ongumkhokhisi wentela wahamba ethethelile liwe kunalo omunye ngokuba lo munye uyaziphakamisa uma uza uNkulunkulu uzozinikela uzozithoba uzovuma izono zakho so uma sikhombisa isono sakho senzela ukuthi usibone isono sakho ngokwembhalo ukuze wazi ukuthi wena awuhambi ngendlela yokuqonda udinga uKristu ukuze wena usindiswe so uma ke sikukhomba eBhayibhelini sikukhomba kuKristu
Yes, Lord. Angeke ngize ngikukhombe kumina le bandla lele aliqanjwanga umuntu, ibandla likaKristu aliqanjwanga umuntu, ibandla likaNkulunkulu lobungcwele elabakhona phakade ngokuba yeNkulunkulu ukhona kwaphakade. Yes, Lord. Hallelujah. So uma incwadi uthi ningahluleli Ukuba ningahlulelwa ukuze nani ningezukwahlulelwa ngokuba ngokwahlulela ngokwahlulela enahlulela ngakho ngayima-ke yeyizwa into engiyichazayo ngokuba ngokwahlulela enahlulela ngakho Amen. kuba njani nani niyakwahlulelwa ngakho. yeyizwa loo nto le ngokwahlulela owahlulela ngakho nawe uzokwahlulelwa ngakho yeyizwa loo nto le so ukuze wena uphephe ekutheni wahlulelwe ngokwahlulela owahlulela ngakho ukuthi wena ke uphume Amen. Amen. endaweni ezokwenza ukuthi ube wena umsolwa Yes, Lord. ukuze uzokwazi ukukhuluma ngomsolwa. Umsolwa wena muntu, Yes, Lord. usathane ungumsoli. Yes, Lord. Isho njalo incwadi esambulo Yes, Lord. sahluko 12 ithi ke uphumile Amen. ezulwini umahluleli, Yes, Lord. I mean umsoli Amen. okuyena umangalela abantu bakaNkulunkulu, usathane lo. Amen. So usathane ufuna abantu bakhombane Amen. Amen. kodwa behlele ezonweni bonke Yes, Lord. ukuze bezogcina sebesaba ukukhomba isono ngokuba bonke bahlele ezonweni. Amen. Ukuze wena ungezukwahlulela ngalokho wahlulela ngakho, phuma Amen. kuleyo nto leyo ezokwenza ukuthi ube umsolwa. Amen. Dlalela kude nesono, qhelelana nobubi Amen. ukuze wena uzokwazi ukuthi uNkulunkulu nezwi lakhe akhazimule kuwe. Yes, Lord. Qhela ebubini ithini incwadi Ngokuba ngokwahlulela enahlulela ngakho nani niyakwahlulelwa ngakho. yezindaba Nangesilinganiselo nangesilinganiso enilinganisa ngaso olinganisa ngaso. nani niyakulinganiselwa ngaso. Yabona lento ichaza ukuthi izwi ilona elingumahluleli. Uma mina ngiphatha iBhayibheli ngishumayela ngesono ekubeni nami ngenza isono, lithi iBhayibheli isilinganiso elilinganisa ngaso nawe uzokulinganiswa ngaso. Yes, Lord. Yes, Lord. NgesiNgisi nakhona kunendlela yakhona basho ngayo bathi the measure you measure with or the same measure you measure with it shall be measured back to you. Yes, Lord. Amen. Ngokuba awukwazi ukwahlulela nawe ekubeni wenza the same thing. Ungitshela ukuthi Amen. wena ungumthandazi nika abantu amanzi abusisiwe kodwa ugxeka abantu abahlabela amadimoni namadlozi, ugxeka izangoma kodwa nenza umsebenzi ofanayo. Yes, Lord. Niyafana nizoni nonke, Yes, Lord. nimelwe ukwazi izwi ukuthi lithini mase nilandela izwi. Amen. Ungalandeli ukuhlakanipha kwenhliziyo yakho, Yes, Lord. ungalandeli ukuthi wena uzibone ulungile emehlweni akho, Yes, Lord. ngokuba izwi lithi ngaleso siqalo Yes, Lord. Enilinganisa ngaso nani niyakulinganiselwa ngaso. so izwi njengoba ithi incwadi izwi liyinkemba, lifana nenkemba ebukhali nhlangothi zombili. Yes, Lord. Lento eshiwo la iyefana nalelo vesi ngokuba lithi lokho oqala ngakho Yes, Lord. nawe uzakuqalwa ngakho. Yes, Lord. So uma izwi libukhali nhlangothi zombili Amen. njengenkemba Amen. lisika macala onke, uma ngishumayela izwi kumuntu liyamsika Amen. namina liyangisika ngokuba angikwazi ukushumayela ngento engenzayo Amen. ngaphandle uma ke ngizenzisa ngumzenzisi ngumlingisi ngiyixoki ngiyiphiqiphiqi ngiyinja Amen. ngizokwenza lokho
ngiqashe ukuthi mina abantu bangibuke kahle. Ingakho uJesu Kristu athi abaFarisi nabaSadusi bahlala esihlalweni sikaMose. Kodwa khona ayishoyo athi kulokho abakushoyo kubhekeni. Kulokho abakushoyo kubhekeni. Mase ubhekile uzobe sokwenza but uzokwenza lokho okufanele. Hayi njengabo. So uma ke umuntu eshumayela into eright mase enza into wrong. Musa ingakho ngihlezi ngitshela nginina libheka abantu ungabheki iBhayibheli. iBhayibheli ukhiye. Uma wena ufuna ukuhlala kuNkulunkulu, hlala ezwini. Yeka ukuqalaza abantu. Into ejala ukuthi nigcwale wonke lamabandla angenayo imfundiso efanele ingokuba nibheka omakhelwane benu. Ngokubana umakhelwane wakho hamba ngemoto usonto akashembe, ugijima uyakhona ngoba kuthiwa kuyanikelwa. Unikwe amanzi abusisiwe. Ngokubana umakhelwane wakho uhleze ehlaba, nawe usuye ukusindiswa, uyahamba uyohlaba. Ngokuba yini? Ufuna nawe ukuthi uzibone ucebile. Yayizindaba. Ufuna ngiphi? Ngiphi? Incwadi uHoseya isahluko sesine. Incwadi kaHoseya Isahluko sesine verse 1. Yes sir. Yizwani izwi likaJehova. Funeke umuntu okholwayo ezwe izwi likaJehova. Lalela. Izwi akusilona iphimbo lami. Hallelujah. Izwi akusilona iphimbo lami. Amen. Izwi imbhalo engcwele. Nizwi umoya oyingcwele. So wena uma uzobheka mina ulalela iphimbo lami ungafundi phansi imbhalo, ngeke uze wena ukhole ngokuphelele. Ngeke ukwazi ukuhlukanisa okufanele ukwenze nokufanele ungakwenzi ngokuba usubhizi ubheke mina. Ngesikhathi ubheke mina ngisho sengibheja. Abanye abantu badefenda abafundisi babo noma sebebheja ngenxa yakho lokho ungafuni ukulandela izwi lenkosi. Ngenxa yakho ungafuni ukuqina ezwini. Niqine labantu. Niba defend ekuthi kuba nzobalwela. Uma umuntu efuna ungahlulela akavula iBhayibheli angitshela ukuthi no. Le nto efundisayo iwrong. Ungikhombise ngeBhayibheli. Ngokuba ngithi mase ngifundisa izwi lithi uJesu Kristu kulotshiwe. Bonke uJesu Kristu akwenzayo nakufundisayo nakukhulumayo nakwenzayo nazo zonke izinto azibekile funeke ngihambe ngazo. Why? Ngoba uJesu Kristu ungulizwi. uJesu Kristu ungumoya oyingcwele. Umoya oyingcwele kufanele ngiphile ngawo. Yayizindaba. So incwadi ithini? Yizwani izwi likaJehova. Yizwani izwi likaJehova. Nina abantwana bakwaIsrayeli. Nina abantwana abangcwele. Ngokuba uJehova unokuphikisana. Ngokuba uJehova unokuphikisana ngabakhile ezweni. Unokuphikisana nabantu abaphilayo emhlabeni. Hallelujah. Unokuphikisana nabantu abakhile emhlabeni. Lokhu kungekho qiniso. Ngokuba alikho iqiniso namusa. Awulikho iqiniso nomusa. Nakumazi uNkulunkulu ezweni. Baphumile ekukholweni. Bahamba indlela zabo. Alisekho iqiniso nomusa. Sebekholwa ngendlela engafanele. Bakholwa ngabafundisi ngaphezulu kwezwi. Kukhona ukufunga nokuqamba amanga. Bafunga izinto ezingelona iqiniso. Nokubulala. Bayabulalana, igazi liyachithwa, omakhelwane bayabulalana, abantu bayathwala babulala izingane zabo. Nokweba. Abantu bayatshotshelana. Nokuphinga. Abantu bayaphingelana. Bayafohla. Baqashula isibaya ngoba phela izwi laNkulunkulu isibaya eligada izimvu lingumalusi. So uma sowufohla susona sowakha indlela engafanele. Ezingazi zilandela ezingazi. Uthi uJesu Kristu uma impumputhe ihola impumputhe zombili ziyahamba ziya eweni ziyaphakathi emgodini
Le ncwadi le ibingeke ikhulume lento lo mbhalo uyiphutha. Uma into ekhona uHosea umprofeti uHosea uJesu Kristu engawubi khona indodana engawofika enyameni kodwa ukhuluma ngokomoya bakhuluma izwi linye ngokuba umoya owakuHosea owaqhuba uHosea yilo moya kuKristu. Do you understand? Izingazi zilandele izingazi. Labantu laba abafundile kakhulu ukufunda kakhulu incwadi izisho. Hallelujah, glory to God. Lalela uhambe kwincwadi yaMshumayeli sokhombise ngokufunda izincwadi eziningi. Incwadi kaHosea chapter 12, incwadi yaMshumayeli chapter 12. Izingazi zilandela izingazi yini bathanda ukuzenza izifundiswa. Bafaka okhona abamhlophe. Mshumayeli chapter 12. Yes, Lord. Yes, Lord. Bazenza osiyazi. Amen. Incwadi uMshumayeli isahluko 12. Yes sir. Hallelujah. Asegcineni. Verse 12. Yes sir. Hallelujah. No, starting from verse 10. Hallelujah. From verse 10. Yes sir. uMshumayeli wafuna ukuthola amazwi anamisayo afanele ukulotshwa emazwini eqiniso. Amazwi ani? uMshumayeli wafuna ukuthola amazwi. Wafuna ukuthola amazwi anamisayo. Amazwi anamisayo, amazwi ajabulisayo. Afanele ukulotshwa. Afanele ukulotshwa kuphi? Emazwini eqiniso. Emazwini eqiniso. Ubala iqiniso. Hallelujah. Hallelujah. Do you understand? Ubala iqiniso. Mesithini emva kwalokho? Amazwi abahlakaniphileyo anjengezincinjo nezigaba zawo ziphikili Funda anjengezipikili. Funda kahle, qala phansi ungafundi ujahe uzofunda into engekho. Amazwi abahlakaniphileyo Yes sir. anjengezincinjo nezigaba zawo zinjengezipikili ezinamatheleyo ephiwe ngumalusi munye. Kepha phezu kwalana, ndodana yami, mawuxwaye ukwenza izincwadi eziningi. Lalela ngifuna ukuthi ngifundisise bayizwe lento eshoyo manje. Ithini? Amazwi abahlakaniphileyo. Amazwi abahlakaniphileyo anjengezincinjo. Anjengezincinjo into ecijile futhi ayahlaba. Izwi leqiniso alizwakali kamnandi kumuntu ophila ngamanga. Alizwakali kamnandi kumuntu ophila ngesono. Izwi leqiniso alizwakali kamnandi kumuntu ofukamela amaqanda angawazalelanga. Nezigaba zawo zinjengezipikili. Izisho zakhona zijulile zimnyama kulabo abanganako ukukhanya. Ezinamathelayo. Izindaba ngokuba ke zona zinamandla. Ephiwe ngumalusi munye. Umalusi. Lo malusi lowo sizombheka usombheka kwincwadi yaJohane chapter 10. Phezu kwalana ndodana. Manje ke phezu kwakho konke njengoba ithi incwadi ade sifunda incwadi yaHosea ukuthi izingazi zilandela izingazi ngokuba yini abantu batshela bafunde kakhulu. Mesithini incwadi la? Phezu kwalana ndodana yami, mawuxwaye ukwenza izincwadi eziningi. Yezindaba nithanda ukufunda kakhulu, ukufunda kwenu akupheli and anikwazi ukufinyelela eqinisweni. Nokufunda okuningi kukhathaza umzimba. Ukufunda kwakho kakhulu kukhathaza ini? Umzimba. Ima ukufunda kukhathaza umzimba. Funda izincwadi eziningi but awufinyelele eqinisweni lokumazi uNkulunkulu. Ngokuba phezu kwakho konke sokwenzile ithini incwadi? Nakho ukuphela kwendaba. Nangu ukhiye. Uthi umphela njaba. Phela wendaba. So ufunde zonke izincwadi but still awulazi iqiniso. Awuphili ngeqiniso.
uqhelelene nokuhlakanipha kwaNkulunkulu. Nangu umphela ndaba. Nakho ukuphela kwendaba. Umphela ndaba. Lapho sekuzwakele konke. Lapho sewusifundile lezincwadi zakho zonke. Wahamba wothola amadiploma, but still wisibula ngokuba ke kuwe khona ongenakho. Ingakho uphila ngokuphuza ama-whisky, ingakho uphila ngokuphinga, ingakho uphila ngokufebe, ingakho uphila ngokubulala, ingakho uphila ngokungazi, ingakho uphila ngokuntshontsha, ingakho uphila ngokuqamba amanga, ingakho uphila ngokuthakatha, ingakho haleluya kuzikhona, ingakho uphila ngokuthakatha nokuphikisana. Yini? Ngokuba ukuhlakanipha kwakho okwakho kuphela mbona kaNkulunkulu. Uzakhele wena ukuhlakanipha. Amen. Ithi nangu umphela njaba, nangu ukhiye, nangu uvala. Lapho sekuzwakele konke. Lapho sokwenze konke ukungcola kwasenyameni. Mesabe uNkulunkulu. Nanti kumele uyenze kuphela. Ukhiye yilo. Mesabe uNkulunkulu. Ugcine imiyalo yakhe. Yabona ungalwa. Ukhulume, uthuke, uzonde. Lokho kuyaprova noma kuyakufakazela ukuthi wena usebenzela noma usetshenziswa usathane. Uma umsaba uJehova, umsaba uNkulunkulu, wena uyakugcina lokho obhalwe phansi ezwini. Izwi lingumahluleli ngokuba konke esikwenzayo kufanele sikulandele phansi eBhayibhelini. Awukwazi ukuvela ukhulume nje ngokuba uyacabanga ukuthi wena uzizwa kanjani. Ngokuba ke wena uyefana nomuntu ozidukisayo, ungumholi wezimpumputhe, nawe uyimpumputhe. So uma uhola izimpumputhe nawe uyimpumputhe, mawucabanga ngizophelelaphi? Ngifuna ukuzwa ngawe wena mpumputhe othi ufunde kakhulu, ufunda itheology, wafunda iphilosophy, unama PhD nama doctrine, ubizwa ngoprofessor, but still umesaba uNkulunkulu akukho kwena. Amen. Ugcine imiyalo yakhe. Phila imiyalo yakhe. Ngokuba lokhu kungokwabantu bonke. Wonke umuntu ophilayo kungokwabantu bonke. Ingakho ngithi wonke umuntu ophilayo kumele akwenze. Ukufunda izincwadi eziningi kukhathaza umzimba. But akukufikelelisa eqinisweni. Yini? Uthatha ulwazi oluthathe kumuntu. Mathi akuyinde iBhayibheli labhalwa abantu, lalela. Ukuze uunderstand into yeBhayibheli, kufanele uqale wehlike kulesitulo ohleli kusona. Siphakeme kakhulu isitulo ohleli kusona. Sikwenza ukuthi ube isibula wena uthi uhlakaniphile. Umuntu kuphela ohleli phansi ozokwazi ukuthi ezwe umoya kaNkulunkulu. Ngokuba unikwa labo abalambileyo, nalabakhalayo, nalabazilile. Ithi incwadi kaIsaiah chapter 2. Khona sobatshela, sibatshela ngencwadi kabatsheli ngokuthi bacala mhlambe ukukhuluma mina. Hamba Isaiah chapter 2 verse 11. Fundisha. Incwadi uIsaiah isahluko sesibili verse 11. Yes sir. Hallelujah. Amehlo omuntu, ithi amehlo omuntu aziphakamisileyo. Nale ngishoyo. Lalela. Isihlalo ohleli kusona siphakeme kakhulu. Awukwazi ukubona izinto ezenzakala lapha ezansi. Awukwazi ukubona izinto zikamoya. Yini? Amehlo akho asezikhuphule kakhulu. Izinga lokuzitshela kwena likhulu ngenxa lecertificate onazo, amaphepha lawo nawo. Ayakuthotshiswa. Uthi uNkulunkulu ngokuba wena uphakame kakhulu, uyakuthobisa, akwehlise, akubeke phansi, akwenze ube nothing. Uyokuba ulutho. Nokuzikhukhumeza kwamadodana. Yayizwe indaba. Wahamba uqhonosha lemgaqweni, udlala ngokhiye bemoto. Uyachoma, ushama uhuthi, shaya ingane ezincane amahuthi. Ngenxa ukuthi wena udokotela othize. Uyakufola. Bonke lokho oziphakamisa ngakho, ungafuni ukwenza intando kaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu abazikukhumezayo. Banjani? Bayakuthotshiswa. Uyakwehlisa, uyakuphendula ulutho. Amen. Ngokuziphakamisa kwakho. Nokuzikhukhumeza kwamadodana
kuyakufola. Nalokufuthaniseka kwenu nizitshela ukuthi nisile. Kuphakame uJehova kuphela. Kuphakame bani? uJehova kuphela ngalolo suku. Lalela, uNkulunkulu ngeke ufuna ukuchazela yona. uNkulunkulu akakhombi umuntu ngenkani ukuthi akakholwa. Into yokuqala le kumele uyazi. Yini? Ingokuba ukunikile intando ukuthi uthathe isinqumo. Ngokuba izwi lakhe liphambi kwakho. So, njengoba ke uNkulunkulu engaphoqi umuntu ukuthi akholwe ngenkani, khona into ayaziyo, eyi-1. Egcineni kwakho konke. Egcineni kwakho konke. Lalela, iyona le ncwadi efuna ifunde. Egcineni kwakho konke uthi ke bonke bayakuthotyiswa bese kuphakama bani? Kuphakame uJehova kuphela ngalolo Lolo suku. lefuna ukukutshela iphela mina. Ukuthi kukho konke ukuziphakamisa kwakho, ukugoloza kwakho, ukuthuka kwakho inhlamba, ukulwa, ukuzonda kwakho. Ngeke kuze kukusebenzele. Ngokuba egcineni uza kwehliswa. Yes Lord. So into ongazisiza ngayo ukuthi uyenze ukuthi wena uzehlise. Yes Lord. Uzithobe. Amen. Uzibeke phansi ungabi yilutho. Amen. Mase uncenga uNkulunkulu ukuthi ube uyena ozokuba utho kuye empilweni yakho. Amen. Kube uyena ozokuhola. Amen. Kube uyena ozokuthatha akubeke. Kube izwi lakhe ezohlala enhlizweni yakho. Amen. Yayizwe indaba. Yes Lord. Yes Lord. Yeke ukuziphakamisa. Amen. Yeke ukuzitshela uzikhukhumeza. Yes Lord. Ngalezi zinto ezingelutho emhlabeni. Ngalezi zinto ezingelutho emhlabeni hambe kwincwadi yalontuzana yami yeZaga chapter 8. Incwadi iZaga isahluko 8. Yeah. From chapter 8 uzoqala from verse starting from verse 5. Hamshesh. Incwadi iZaga isahluko 8 verse 5. Yes sir. Qondani ukuhlakanipha nina eningenalwazi. Uma ungenayo imfundiso eqhamuka eBhayibhelini, khona abantu abafunda iBhayibheli balichaze ngendlela errong. Hayi ngoba kukuthi abanye babo benza ngamabomu, ingoba uqonde bakunikwanga. And ukuze anikwe uqonda kufanele azithobe. Alifunde iBhayibheli ngomoya, not ngenyama. Ngokuba omunye uqhamuka nevesi elikhuluma othi ngibheke nje kuyona incwadi oyifundayo yeZaga awuhambe ungiphe lapha kuverse ngifuna ungiphe no awuhambe ufunde ungiphe lapha kuverse 11. Hallelujah. Uverse 11 ngifuna ukubacacisela something. Ngokuba ukuhlakanipha Imali ukuhlakanipha lokho ngaka ngithi lithi ukuhlakanipha kuhle kunamarubi. Kuhle kunezinto eziphathekayo ezimhlobiso. Ukuhlakanipha kuhle kunamarubi. So ingakho ngithi mina umuntu angathatha iBhayibheli ngoba mhlambe khona incwadi ekhuluma ngokuthi ke ingcebo. Acabange ukuthi ingcebo kukhulunywa ngemali. Mase abe shumela abantu ukuthi uNkulunkulu uzobusisa ngemali ngokuba leli verse leli likhulume ngengcebo. Kanti akwambulwanga ke ukuthi kukhulunywa ngengcebo yobuhlalani kaNkulunkulu ngokuba egcineni lelo verse lelo likhuluma ngengcebo lizokutshela ukuthi uNkulunkulu kwincwadi kaMateyu chapter 6 verse 34. Noma ngene verse 34 khona incwadi iverse elithini. Hallelujah. Ningazibekeli ingcebo emhlabeni. Yes Lord. Yes Lord. Ngokuba bonke abantu bezizwe nabo bafuna ingcebo. Kodwa nina funani uNkulunkulu kuqala nobulungiswa bakhe. Bonke lokhu kuyobe sekunezezelwa. Amen. Verse 19. Incwadi ngokuba Mateyu isahluko 6 verse 19. Bese Ningazibekeli ingcebo emhlabeni. angithi ngenza isibonelo le verse likhona eBhayibhelini. So wena uma uzongitshela ukuthi uNkulunkulu uthe uzobusisa ngemali ebekusho futhi uNkulunkulu moya engcwele ethi ningazibekeli ingcebo emhlabeni ngokuba wena ubone iverse elikhuluma ngengcebo wangabusaqhubeka wafuna isambulo. Sifanekise. Hallelujah. Lapho kukhona inundu nokugqwala. So yonke lento le esichazayo sichaza izinto zikamoya ukuthi abantu abaningi beza kwiBhayibheli bazizela ngobuso bayahlomeka eBhayibhelini ngokuba yini abafuni ukulalela umoya engcwele.
akafuni ukuzwa umoya engcwele, ufuna ukwenza intando yakhe. So ingakho incwadi yeZakha chapter 8 verse 5 ithini? Hallelujah. Qondani ukuhlakanipha. Na into ekumele niqonde ukuhlakanipha hayi kwakho. Ukuhlakanipha kwababa. Nina eningenalwazi. Nina abantu engenalo ulwazi kufanele niqonde ukuhlakanipha. Nani ziwula. Angithi yezwa kubabizwa ngani? Umuntu ongenalo ulwazi kaNkulunkulu uyisibula. Labantu engiwathi incwadi yaIsaiah chapter 2 verse 11 ithi abantu abanamehlo aziphakamisayo bayakwehliswa, abasikhumezayo ikhuluma nabo lencwadi yeZakha. Izibula labo abazithe bayazi. Manibe nenhliziyo eqondileyo. Inhliziyo zenu mazibe nobulungiswa. Iyona lento iBhayibheli likhulumayo kumuntu. Yonke inhliziyo yomuntu kuyona fanele kube khona ubulungiswa. Ngokuba uJesu Kristu kwincwadi kaMathewu chapter 15 athi akukhona okungena emlomeni okungcolisa umuntu, kodwa izinto eziphakathi enhliziyweni yakhe bese yazibala lezo zinto. Hallelujah. Azibale ongivele ngithi uloluza incwadi kaMathewu chapter 15 ngiphe from verse 6 or from verse 6 izwe. Amen. No. Hambe lapha chapter verse 10. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 15 Yes, sir. verse 10. Yebo. Wayesebabiza abantu wathi kubo, yebo, yizwani nanti ekumele niyazi nina abantu benkosi, niqonde. fanele nayo izolonto le niqonde. So manje kuqondiswa izinhliziyo zenu nengqondo zenu zigcwale ukuqonda ukuze kulungiswe inhliziyo yakho. Lapho uJesu Kristu uzolungisa abantu ukuze abantu bazi iqiniso bengezukukholwa izimfundiso zabantu ezidukisayo. Uthini uJesu Kristu? Akusikho okungena emlonyeni, akuyona into engena emlomeni okungcolisa umuntu, ongcolisa umuntu, kepha okuphuma emlonyeni, izinto eziphuma ngomlomo, lokho kungcolisa umuntu. yilento leyo ke engcolisa umuntu. Ngoba uma mina ngihamba emgaqweni ngithuka inhlamba ngithi ngiyazonda, nginolaka, ngibulala, ukuthi vele enhliziyweni yami kugcwele lezi zinto ezingcono. So seziyaphuma manje, seziyavela izithelo zezinto esenhliziyweni zami, zivela ngezenzo. Yenzo nto le ukuthanda kwakho ukufeba ingokuba inhliziyo yakho ithanda ukufebe, awukwazi ukuyilawula. Kepha okuphuma emlonyeni kuvela enhliziyweni. Yonke into ephuma emlomeni wakho ivela kuphi? Enhliziyweni. Yini evela enhliziyweni? Enhliziyweni. Lokho ke kuyamngcolisa umuntu. Yini leyo? Hallelujah. Ngokuba enhliziyweni kuvela izizindlo ezimbi, kuvela imicabango emibi, ukubulala, 1, ukuphinga, 2, ubufebe, 3, ukweba, untshontsha 4, ukufakaza amanga, uqamba amanga nokufakaza amanga, ukuhlambalaza, nokuhlambalaza, ukukhuluma nokwenza izinto ezakuhlambalaza kuqala enhliziyweni. Akuvele nje qhamuke emoyeni. Inhliziyo yakho engumthakathi iyona eyonakele. Yilezi zinto ezimngcolisa umuntu. Yayizonto le izona zinto ezingcolisa abani? Umuntu. Hamba kuphinde ngale ncwadi yeZakha chapter 8 verse 6. Inhliziyo yakho kufanele ilungiswe. Izwi iBhayibheli lilungisa inhliziyo yakho. Incwadi iZakha isahluko 8 verse 6. Yes sir. Zwanini ngokuba, lalelani ngokuba kuyakulanda okukhulu. Kuyakulanda okukhulu. Zwanini ngokuba ngiyakulanda okukhulu. Fundisisa kahle. Ukukhamisa kwezindebe zami kuyakuba ngokulungileyo. Ukuphuma ukuvula komlomo kwekuba ke ngokulungileyo. Phume izinto ezilungileyo ngokuba kuye kugcwele ubulungiswa. Ngokuba umlomo wami uyakukhuluma iqiniso. Ngokuba umlomo onezinto nemfundiso kaNkulunkulu ukhuluma nini? Iqiniso. Iqiniso kuphela esidila nalo. Ububi buyisinengiso. Into engalungile isinengiso ezindebeni zami.
khuluma umshumayeli ufundiswa umoya engcwele umoya engcwele ukhuluma umshumayeli Hallelujah. umshumayeli phela uyena uSolomoni Yes, Lord. Solomoni umshumayeli izaga uyena wabhala izaga zonke izaga zabhalwa uyena zingangeenkulungwane ezintathu Yes, Lord. Onke amazwi omlomo wami wonke amazwi omlomo asekulungeni, ahlele ekulungeni akukho oyisigwegwe akukho okuphuma eceleni nokuphambeneyo kuwo. akukho okuphambeneyo nokuthi ukuzenzela umathanda ngokuba ke umoya kaNkulunkulu iqiniso likaNkulunkulu ubulungiswa bukaNkulunkulu Hallelujah. Aqondile onke koqondayo. aqondile konjani Aqondile onke koqondayo. umuntu oqondayo umuntu ongaholwa inhliziyo Yes, Lord. umuntu oholwa izwi so uma ulalela iBhayibheli noma ufunda iBhayibheli ukwazi ukuzwa umoya oyingcwele ukhuluma Yes, Lord. ukuthi ukuqonda kukhona kuwena Yes, Lord. kodwa uma kungambuleleki lutho kufunda kodwa kufana ukuthi awuzwa lutho Amen. khona le kumele kuthintwe khona Yes, Lord. kuklinwe ngezwi Amen. ukuze izwi lizoletha ukukhanya kuwena Yes, Lord. ngokuba uma uzofunda ngaphandle kwamoya ogcwele uzofana nokuthi awenzi lutho Amen. ngokuba uzofunda kodwa still uzoqhubeka wenze isono ngokuba akwambulwanga and awunikwanga so udinga umuntu ozokusiza njengokuba umthena wayekhuluma noFilipi Yes, Lord. efunda incwadi kaIsaya ehamba engazi Yes, Lord. Amen. wayesembuza uFilipi ukuthi uyayiqonda lento efundayo wabuza umthena wathi ngizoyiqonda kanjani kungekho umuntu ongangifundisa Amen. Amen. wayesehlala naye uFilipi wamvula umlomo wamfundisa ngoKristu emva kwalokho umthenwa wazisholo yena wathi yini manje engavimba ukuthi mina ngibhabhathiswe ngoba nanka amanzi wathi uFilipi uma ukholwa Amen. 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 wayesezisholo yena umthenwa wathi ngiyakholwa Hallelujah. ukuthi uJesu Kristu uyindodana Amen. Amen. Uma ukholwa ngenhliziyo yonke inhliziyo yakho yonke kufanele ikholwe kungenziwa. ungabhabhatiswa Incwadi Izenzo isahluko 8 verse 37. yes sir Hallelujah. wathini umthenwa uFilipi uFilipi wathi kuye, uma ukholwa ngenhliziyo yonke uma ukholwa ngenhliziyo yonke kungenziwa. ungabhabhatiswa Waphendula wathi, ngiyakholwa ukuthi umthenwa wayesethi ngiyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyindodana uJesu kaNkulunkulu. uKristu uyindodana kaNkulunkulu Wayala ukuba inqola ime. wayesethi umthenwa inqola mayime Behlela emanzini. so ngalokho-ke wayeseziyela emanzini yena ngokuthi uthe uyakholwa kithi Amen. ukuthi uJesu Kristu Amen. uyindodana kaNkulunkulu Behlela emanzini bobabili. yayibona indaba uFilipi nomthenwa wambhabhathiza. wayesebhabhathisa ngokuba yini usavulekile ukuqonda ile nto esichazayo ukuthi uma kukhona ukuqonda kunokwenzeka ukukholwa kwakho kugcwaliseke uma kukhona umuntu ongakuvula ukuqonda but uma ungenakho ukuqonda ungafunda kufane kungabi namsebenzi ngokuba yini akwambuliwe unalo iBhayibheli yebo kodwa indlela zakho indlela zobumnyama akukho ukuphila kuwe yayizo lonto leyo so uma sifunda iBhayibheli inhloso ukuvula ukuqonda sichaze igama negama ukuze kuwena uzothi mawufunda uqaphelisise nawe mawufunda ukuze uzokwazi ukuthi uzwe umuntu uma eza nemfundiso engaqondile kuwena umkhombe eBhayibhelini why ngokuba uyalifunda ngokuqonda iBhayibheli umoya engcwele uyazambula kuwe yayizo lonto leyo Amen. phina kuyo incwadi zakhe sesobhala Hallelujah. Incwadi yeZaga isahluko 8 verse 6 hayi wahlehla manje verse 7. ungakhohlwa funda from verse 9 Verse 10. Hallelujah. Verse 9. Aqondile onke oqondayo. wonke amazwi kaNkulunkulu aqondile wonke koqondayo
alungile futhi alungile othola ukwazi kulowo othola ukwazi. yamukelani ukufundisa Ngikhona kwami into engifuna ukuthi ngicacise. Aqondile kulowo ofuna ukuqonda. Yes, Lord. Bese ithini alungile kunjani? kothola ukwazi Kothola ukwazi. Yes, Lord. Khona abantu abafuna ukwazi ngeBhayibheli. Khona abantu bayalazi iBhayibheli, but mase ubambulela imibhalo bayaphika. Hallelujah. Uphikiswa yini ukuthi i-revelation anayo noma isambulelo anaso esenyama akusona esikamoya. So zenziwa lento yenziwa ukuthi yini? Akaholwe umoya. iBhayibheli lisho ngathi labo abaholwe umoya ingcwele bangabantwana bakaNkulunkulu. Phela lisho njalo. So angeke mina ngize ngifundise into ezoziphambanisa. Yonke into njengoba ngikwazi ukuthi ngibheke kwincwadi yezaga ngiphinde lonto ngikwazi ukuyifaka kwincwadi ekhona kaMathewu angenzeli ngoba naku ngifuna ukuthi ngenzele mina. Yingokuba ibhalwe phansi ngikwazi ukuthi ngikuthathe ngikubeke kuyona ukuze kuwena kuzoba khona ukuqonda ukuthi lento le ihlangana nalento lapha yana iyahambisana moyibheke ihambisana ngempela kuze kuyophuma kuRevelation. Why? Ngokuba uNkulunkulu unginikile ukuthi lezi zinto eziphansi zihlale enhlizweni yami ngokuba ngiyazifuna. Ngiyazinikela kuzona. Njengoba esho ithini incwadi uverse 9? Oqondile onke oqondayo. Amazwi akhe aqondile kona wonke umuntu oqondayo mase alungile alungile kothola ukwazi. Othola ukwazi. Ulwazi lungamandla. Ulwazi lungamandla. Yamukelani ukufundisa kwami. So labantu abanolwazi abanye babo lunamandla kubona balisebenzisa ngendlela yokuthakathi. Abafundisi abaningi bangabathakathi kodwa baneqiniso abaliphethe elibalekile. Ngenxa ukuthi befuna izinto eziphathekayo emhlabeni baphendula iqiniso likaNkulunkulu balenze amanga. Yini? Ulwazi lingamandla. Kodwa ngokuba abantu incwadi kaHosea chapter 6 verse 14 khona elishoyo ulwazi lungamandla nakuthina sisebenzisa ulwazi hayi lwethu ulwazi kaNkulunkulu. Hosea chapter 6 verse 4. Incwadi kaHosea isahluko 6 verse 4. Yes sir. Ngiyakwenzani kuwe? Hayi awuhambe kulontuzana chapter 4 verse 6. Abantu bami abantu baNkulunkulu babhujiswa ngokuswela ukwazi. Yini abayenze babhujiswe? Babhujiswa ngokuswela ulwazi. Ilonto kuphela ngifuna ukutshela yona mina into ukuthi nina niduke nilahleke ingokuba aninalo ulwazi. Uthi uNkulunkulu abantu bakhe bayaphela. Abafuni ukwenza intando kaNkulunkulu. Abafuni ukuthanda amaBhayibheli abo, bathanda abafundisi ngaphezulu. Nibhizi inqaba abafundisi amagama angasile. Odedi. Amen. My pastor. Amen. Man of God. Man of God. Hallelujah. Inceka kaNkulunkulu. Inceka kaNkulunkulu kanjani ngakufundisi ngeBhayibheli? Bhayibheli lokuthi ke isho njalo incwadi ithi ke lokho okubhaliwe nokwabhalwa ngaphambilini kubhalelwe ukuthi thina sifundiswe. Yes Lord. So manje meningafundisi ngeBhayibheli niliphendula nilenze indawo ukudlala umasigcozi nizophupha niphele ningenalo ulwazi. Hallelujah. Yini niqhambisa abantu abami kwi-pulpit ngaphezulu kokuqhambisa imfundiso kaNkulunkulu aniyazi na imfundiso kaNkulunkulu. Yini nibhizi ninikelela ukuthi nithole izimoto. Ninika ama-testimony nobufakazi bokuthi ninika ama-position emsebenzini. Awukhulumi ukuthi uNkulunkulu ukuyekisile ukuba isoni, wakuyekisa ukuhlabela amadlozi, wakuyekisa ukuba umthakathi, wakuyekisa ukuba isifebe, wakuyekisa ukuba umahosha, wakuyekisa ukuba isidakwa, wakuyekisa ukubhema ugwayi, wakuyekisa ukuthanda ubucwebe ne-makeup nopende nogqoka amabhuluku umuntu wesifazane, wakuyekisa ukuba isitabane. Angikhulumi ngalo nto le. Ngokuba abafundisi benu abakhulumi ngalo sono. Bani bambatha usihlala ezonweni. Yini? Hallelujah. Analo ulwazi. Ingakho incwadi abantu bayaphela. Abantu baNkulunkulu baphelile. Yes Lord. Ukuswela ulwazi. Hallelujah. Ngokuthi abafuni ukufundiswa ngezi. Ngokuba nencwadi futhi kalontuzana yakhe uJobe chapter 21. Jobe 21. Hallelujah. Incwadi uJobe isahluko 21. Bafuna verse 14, from verse 14.
Hallelujah. Verse 14. Yes sir. Nokho bathi kuNkulunkulu, Bathini uNkulunkulu? "Suka kithi. Bathi bamxosha uNkulunkulu yabezwa. Asifuni ukwazi izindlela zakho." Mekuthi ngiqamba amanga. Yini lento bese eBhayibhelini? Mekuthi ngiqamba amanga. Why sithole eBhayibhelini? Incwadi yanikhombisa ukuthi nina nilahlekile. Ngoba zonke lento esizikhulumayo kunina ziyanithusa. Kodwa nithi niyakholwa. Amen. Angifuni ukunika omakhelwane benu abafundisi benu lemfundiso khona nizobaveza ukukhohlakala kwabo. Bonqanqazela bashawa uvalo. Bafisa nokuya ukufundisa. Kufanele baphenduke wonke umuntu. Kufanele baphenduke. uNkulunkulu uyakhuluma, bathi akakhulumi nabo. Bathi uNkulunkulu akayeke ukufundisa. Baprofeti kaNkulunkulu bathi abayeke ukukhulumela ngeqiniso. Lento ikhona kwincwadi kaJobe, ikhona kwincwadi kaIsaiah. Amen. Lento esikhuluma ngayo. Bafuna ukuzwa izwi. Wathini uPetro? Hallelujah. Kumele niyenze ukuphenduka. Incwadi Izenzo. Hallelujah. Isahluko sesibili. Verse 37. Yes sir. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Bathi kuPetru nakwabanye abapostoli, Basebethi kuPetro nabanye abapostoli. "Madoda Madoda bazalwane, bazalwane. siyakwenze njani Yini na?" esiyakuyenza na? Petru wayesethi, Wayesethi uPetro. "Phendukani, Yilowo nalowo apaphathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, ukuze nithethelela izono zenu kufanele niphenduke. khona niyakwamukeliswa, Kuyobe sewamkeliswa isiphiwo sikaMoya Ngcwele. ngokuba isithembiso Ngoba ngesenu lesithembiso ngesenu nesabantwana benu nesaba bonke abakude. Bonke. Inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Inkosi uNkulunkulu ithi bonke eyakubabiza. Hallelujah. Ingakho kwincwadi kaIsaiah chapter 43 verse 6 khona ayishoyo uNkulunkulu ukuthi uyakubabiza labo babizwa ngegama lakhe. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Isaiah 43 verse 6. Incwadi uIsaiah isahluko 43. Yes sir. Verse 6. Fundisha. Hallelujah. Ngiyakusho kuyo, Uyathi kuyo inyakatho, kulabo abangaphezulu ngithi balethe, athi buyani, nakuyo eningizimu, nalabo abasezansi ungabagodli, ungalinge ubabambe batetele. lethani amadodana Lethani ami, bonke abangabami akude abakude namadodakazi nabo bonke ami, amadodakazi ami ukuba aphume ukuze eze kimi emikhawulweni kubo yomhlaba, bonke abagcwele amakhono omhlaba. bonke abizwe ngegama Hallelujah. lami, Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Bonke ababizwa ngani? ngegama lami, Uthi bonke ababizwa ngegama lakhe ngokuba yini? nengiwadalele inkazimulo Uthi yami, usidalele ini? nengiwadalele inkazimulo yami. Ngiyakutshela nje ukuthi ke ingakho incwadi ngale kwincwadi yezenzo ithi uNkulunkulu wethu uthi uyakubabiza bonke. Awufunde le ncwadi. Hallelujah. Hallelujah. Izakha. Ngifuna incwadi yezenzo. Hallelujah. Ekhona ethi ke inkosi uNkulunkulu wethu Hallelujah. iyakubabiza bonke. Yes, Lord. uPetru wayesethi, "Phendukani, yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele, ngokuba isithembiso ngesenu, Ngokuba lesithembiso esabani ngesenu nesabani nesabantwana benu, nesabo bonke esabo bonke abakude." abakude. Angishizwe incwadi Isaiah 10 Hallelujah. ithi ngiyothi eningizimu Yes, Lord. nasenyakatho Yes, Lord. batetele beze kimi. Yes, Lord. Yes, Lord. Letha abantu abayizimpumputhe, abanamehlo nezithuli, Bonke abantu mzokane sebebizwa bazele ukuthi bazovula ukuqonda Amen. zokwenza izibonakaliso. amen, izizwe zonke mazibuthelwe ndawonye. Zonke izizwe kufanele zize ndawonye Amen. kuKristu. Yes, Lord. iBhayibheli aliqamba amanga. Yes, Lord. Uwena nje odukile Amen. siletha ukuqonda kuwena ukuthi uhamba ngendlela yokukhanya Yes, Lord. ukuze uNkulunkulu akhazimule kuwe. Ngokuba uthi uwakhele inkazimulo yakhe. Angithi uyasho nje ukuthi ngoba bonke ngimakhele inkazimulo yami. Yes, Lord. Uthi I will say to the north, Yes, Lord. give up, Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. and to the south, Amen. Ungabagodli. don't hold them back.
letha amadodana ami Bring my children far akude namadodakazi ami aphume emikhawulweni yomhlaba. to all the ends of the world. Let them come to me. Onke abizwe ngegama To lami all of them that who are called by my name. nengiwadalele inkazimulo Because yami I created them for my glory. nengiwabumbile nengiwenzile. I made them. Lethani abantu abayizimpumputhe abanamehlo. uNkulunkulu lifuna konke okublind, okungezwa, ongakwazi ukukhuluma, izimungulu. Amen. So uyanibiza phendukani yilo nalowo babhabhathiswa egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthathela kwezono zenu. Uyothi-ke uma sowuhlabeka noma sowuhlabekile soshiya imininingwane. Uma ufuna ukubhabhathiswa umele ukubhabhathiswa egameni likaJesu Kristu. Yona ndlela yokusindiswa leyo. Ningofakazi bami usho uJehova nenceku yami engiyikhethileyo. So umuntu umele ukuthi azobhabhathiswa egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthathelela kwezono. So shiya imininingwane kulowo nalowo othi ufuna ukubhabhathiswa nokufuna ukuhamba nathi kule ndlela yokungcwele. Asiyona inkolo yomuntu le ekaNkulunkulu. Eyokungcwele sifundisa ngokungcwele kuphela. Siyabonga bazalwane umusa wenkosi nothando. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu namandla, siyalibonga izwi lakho elikhanya liyisibani ezimpilweni zethu. Siyalibonga Baba. Siyakucela ukuba linethe njalo ezimpilweni zethu izwi lakho njengemvula inethele emhlabathini. Sigcine nguwe moya ongcwele silizwe izwi lakho ngayindlela zonke ngoba wena uyafakaza ukuba uwokuqala nokugcina. Ngaphandle kwakho Nkosi yethu Jesu Kristu akekho uNkulunkulu ngaphandle kwakho. Wena udale konke okusemhlabeni nomuntu udalwe nguwe. Baba, thinta bonke abantu abalalele balizwe izwi lakho baphenduke bazisindise kulesizukulwane esiphambeneyo esiphila kusona. Bamkele wena Nkosi uJesu njengenkosi nomsindisi. Wena umphenduli wazo zonke izinkinga esinazo nayo yonke imibuzo esinazo. Siyacela Nkosi ubagcine bonke, ugcine kakhulukazi nalabo abasemzimbeni, abasemzimeni ukuba baqine Baba ezwini lakho, bamelane nayo uSathane nayo yonke imisebenzi yenyama, bemile beqinile ekukholweni. Siyabonga Nkosi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Bazalwane, sicela nithathe amapeni nibhale. Siyayishiya imininingwane yokuxhumana ikakhulukazi laba asebesitholile izwi abayimisele ukuba bafuna ungena emanzini babe yidalwa ezintsha. Nalabo abanemibuzo, inamba ithi 066 566 9245. Zoyiphinda 066 566 9245. Ngilandelise nge-email address. I-email address ithi izwilenkosi.jesuchristu@gmail.com. izwilenkosi.jesuchristu@gmail.com. Intshumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube ngokulandelana kwazo, ukuze ukwazi ukuthi usubscribe ku-YouTube nokuthi ukwazi ukusharisha nakwabanye abadinga ukuliza lelizwi, usindise wena nabangani bakho nezihlobo zakho sebelizwile izwi lingene enhlizweni. Uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, musu ya subscribe uyilalele intshumayelo uthumelele nokubathandayo. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Siyatholakala na ku-Instagram. Ku-Instagram uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, musu ya followisha ukwazi nokusenda ama-DM. Izwi lenkosi uJesu Kristu uthi follow ukwazi ukusenda ama-DM. Ngoba uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu, ungumqali nomphelelisi, ungu-Alpha no-Omega, ngaphandle kwakhe akekho omunye uNkulunkulu. Amen. Sibonge bazalwane, umusa wenkosi nothando nakho konke uNkulunkulu asenzele kona ukuze kufike kulesikhathi samanje sisaphila kuye, sihamba ngendlela yakhe engcwele kulabo asebekhethile ukuhamba komngcwele.
uNkulunkulu maqhubeke asebenze inhliziyo zabantu akhanyise kulabo abasebumnyameni akhulule labo ababoshiwe. Siphinde futhi sibonane ngokuzayo uma inkosi uvumile ngomusa wayo. Amen.